Ukhumbule uSathane yena akasebenze yedwa, usebenza na these angels noma this state of the stars. And manje ingelosi kaSathane asiveli izingelosi because access zona ingelosi bastripwa even that privilege yokuthi babe izingelosi. Bathi uma ngabe belahlelwa la emhlabeni, yes they were angels before bezolahlelwa emhlabeni, but masebela emhlabeni abasesi zona ingelosi. Then ke bawobani ke labo. Welcome once again kwiKora2 Media. Igama lami ngumduduzi ngakashabangu. Sibonge futhi leli thuba lokuthi siphinde sihlangane sokhuluma nje indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiyanibonga nje ngokuthi lokho nibuya nizobheka lama message lawe sapostayo. Ngiyabonga nangama comments, abantu bayasho ukuthi bayasizakala kakhulu, nabangithinta emaceleni besho ukuthi bayasizakala. Sakubonga lokho kakhulu. And namhlanje futhi nayi khona enye message nama subscribers, ngiyabonga nama likes, konke nje niqhubeke nikwenze. uNkulunkulu emuhle anibusise. Ake sibheke nje for namhlanje message ya esiphathisiwe Izenzo chapter 26. Ilapho nje indaba engisase kuyo engasho ngithi ngiqale nje kulamalanga lawa. I think manje kuzoba yes 3 uma ngaba ngiphosisi nje ngila kwiZenzo 26 ku verse 17 no verse 18, but ake sifunde nje lama verse azosandlelela indaba ya namhlanje. Ithi ku verse 20 ku chapter 26 weZenzo verse 17 uthi I will deliver you from the Jewish people. Ngifunda nje ngeNew King James Version, I will deliver you from the Jewish people as well as from the Gentiles to whom I now send you. Uma ufunda ngesizulu lithi ngikwephule kumaJuda nakwabezizwe nakulabe ngikuthuma kubona. Isho kanjalo uma ngabe ngikhumbula kahle ngesizulu. But nge-English it I will deliver you from the Jewish people, ngoba indaba eqala lapho uthi uNkulunkulu ngizokwephula kumaJuda. uPauli okhuluma indaba yakhe. Le ndaba ayikhulumayo uyikhuluma emveni kokuba uJesu evelile kuyena ukuthi nawa amazwi awakhuluma kuyena uJesu Kristu ngesikhathi evelile kuPaul. But lamazwi lawo mawabhekisisa kahle ayengabhekanga futhi kuPaul kuphela. Benganikezwanga uPaul yena kuphela imessage, but le message is for everyone othunywe nguJesu. Wonke umuntu othunywe uJesu Kristu nakho kufanele ukuthi makakwenze kakhulu eyona nqikithi ye message okumele siyidlulise ebantwini. Itholakala nje kulama verse wonke amanye amavesi nawo uma ungakwabhekisise kahle most amavesi esingawakhuluma athi nje mawaqhamuke kule ndaba le ela ku17 no18, but kakhulu eya namhlanje message ku17 okuqala nje ukuthi uma ngabe umuntu uJesu evelile kuyena umvelele ukumthuma lobo bufakazi lobo uNkulunkulu asuke ekunikeze bona, because uma ngabe vela kuwe usuke ezoletha ubufakazi kuwena ukuthi iba nobufakazi, and lobo bufakazi lobo ebokuthi ke musukuhlala nabo. Go out there, tshela abantu ngalobo bufakazi, ngoba ngalobo bufakazi abantu bazosizakala. Ngalobo bufakazi khona abantu abazophenduka. Uma ngabe nje umlalela kahle uPaul ekhuluma nje ubufakazi bakhe kuphela ukuthi what happened, eqala nje eshushisa amakholwa uJesu vele endleleni ebona ukukhanya okudlula konke ukukhanya, esendlala istory sakhe. Uthi uKing Agrippa lapho uma ngabe seqedile uPaul uthi hey cishe nami wangiphendula, nami wangenza ngaba omunye wamaKristu. Kukhombani lokho? Kukhomba ubufakazi, and uyasho uPaul ukuthi hayi futhi akusikhona nje ukuthi ngifisa ngathi ngaphenduka wena kuphela King Agrippa, kodwa ngathi ngaphenduka wonke umuntu okhona la ongilalele. Khomba amandla obufakazi nje bubodwa, ngaphandle kokuthi mhlawumbe omunye umuntu sekufanele azaze ashumayela achaze ama scriptures. Lokho ke sekuya ukuthi ukuphiweni ukwazi ukuchaza ama scriptures, kodwa nje ubufakazi bubodwa ave bunamandla. And ubufakazi umuntu akabunikezwanga ukuthi hlala nabo, thula nabo, kube ngobakho kuphela. uNkulunkulu kuphela ukuthi go out there, hamba ofakaza, kube nabantu abazophenduka, ngoba ngalobo bufakazi bakho
khona abanikazi balobo bufakazi abazothi uma ngabe bebuzwa baphenduke ngenxa yobufakazi bakho. So ungahlali nobufakazi bakho. Kokuqala ke ukuthi lobo bufakazi uthi ngikuthuma kumaJuda, mina ngikuthuma kubantu bakini, ngoba uPaul wayengumJuda, iqala la ekhaya kubo indaba. Uthi ngikuthuma kubantu bakini, ngiphinde ngikuthuma futhi nakwabezizwe, ngiphinde futhi ngikuse nakulaba ke manje okuyibona engikuthuma kubona, ngoba khona laba engikuthuma kubona. Abaningi babantu banabo ubufakazi. To be honest, bakhona nje abantu abaphiwe ubufakazi, banabo ubufakazi abakaqale ngisho ukubushare kubantu bakubo, and akumelanga ngabe kunjalo. Abanye abakabushare ngisho nakubantu bakubo, abanye sebebushareile kubantu bakubo but abakadluleli phambili batshele nabanye abantu, because ayipheleli kubantu bakini kuphela, kufanele idlule iye nakwabanye abantu. Abanye baphelele nje ukudlula kulabo abantu bagcine bengafikanga kulabo uNkulunkulu abathuma kubona, because yonke lento ihamba ngama stages. Ukuthembeka kulabo bakini uNkulunkulu abona ukuthi ngakudlulisela kwabanye, futhi ebelokho ekukhulisa. Lokho kukodwa nje kwenza ubone ukuthi ukusindiswa is not about nje ukwamukela uJesu and then kuphelele lapho. There is still a journey nomsebenzi okufanele siwenze for umbuso kaNkulunkulu. Verse 18, to open their eyes, in order to turn them from darkness to light, and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins, and an inheritance among those who are sanctified by faith in me. Ukubavula amehlo sengengathi kuyichaza leyo, in order to turn them from darkness to light, sengengathi kuyichaza leyo. And namhlanje songena la kule ndaba le ethi and from the power of Satan to God. Namhlanje nje indaba yami ilapho, and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and an inheritance among those who are sanctified by faith in me. Ukwenzela ukuthi abantu bazothola ukuthethelelwa kwezono nefa labo kulabo abangcolisiwe ngokukholwa kubani kuJesu Kristu. But namhlanje indaba nje ukuthi that and from the power of Satan to God, basuke emandleni kaSathane beze kubani kuNkulunkulu. Abantu sithunyiwe ukuthi abantu sibakhiphe emandleni kaSathane. Lokho nje kukodwa malethi iBhayibheli and from the power of Satan kwenza ukuthi ubone ukuthi kusho ukuthi akhona amandla uSathana nawo. Sathanda sithande akhona amandla athila nawo, and lokho siyakubona ngokuthi abantu abaningi vele ababambekile nabangamfuna uNkulunkulu nababambeke ezintweni zabo, whatever le ebenza ukuthi babe nama reasons according to them, noma ama excuses according to them, abenza ukuthi bangamfuni uJesu Kristu. It is because amandla lawo omubi ababambe ngawo, and maningi abantu bayawakhuluma nje amandla abababona ngokwabo, bayacabanga nje ukuthi beza nama excuses ukuthi why bengafuni ukukholwa kuJesu Kristu. But lokho kukhomba ukuthi amandla ababambeke kuwona, and manje abantu kufanele bakhishwe kulawo mandla lawo kaSathane, babuyiswe beze kuphi kuNkulunkulu okhona ophilayo. But ke thina nje singakwenza is to share this gospel, nje sifakaze sishumayele, and olalelayo kuyobe sekuba kuyena ke ukuthi uthatha yipi decision. Ngenhlanhla emnandi akekho umuntu ozofoster nozobanjwa ngenkani anikezwe lezi indaba ngenkani. At the end of the day ichoice yomuntu. Ake siqhubeke nayo ke le ndaba ukuze izozikhulumela kamnandi yona sencwadini yesambulo chapter 12. Siqale nje lapha ya from verse 3. Ithi-ke la kimi ngale version engiphethe ku Revelation chapter 12 verse 3. Ithi, and another sign appeared in heaven. Behold, a great fiery red dragon, having 7 heads and 10 horns, and 7 diadems on his heads. For his tail threw a third of the stars of heaven and threw them to the earth. And the dragon stood before the woman who was ready to give birth, to devour her child as soon as it was born. But nje ake ngime lapho lithi kwaba nombono owavela ezulwini. Uthuma ngabe khuluma uJohn
echaza la kwincwadi yesambulo uthi waba nombono owavela ezulwini enkulu inyoka le ebomvu and yayinamakhanda awu7 nempondo eziwu10 and la emakhanda wona lawo 7 futhi ayinama crown the diadems ichaza ukuthi yayinama crown awu7 njengoba nayo inamakhanda awu7 uthi that sign yavela kuphi ezulwini uthi ke manje this dragon yathatha 30 of the stars zasezulwini ngomsila wayo lenyoka le uma ngabe likhuluma about the 30 of the stars mhlambe manje ungathatha isekeli uma uyihlukanisa phakathi kuphuma uhalf nohalf mawuphinde futhi uyihlukanisa kuphuma amakota awu4 and manje na this serpent this dragon lenyoka le yathatha 30 shuthi yathatha ikota 1 2 3 of the stars zasezulwini shuthi kwasala ikota a1 and this dragon enkulu ayibona uJohn izovela lana ngoba sizoyifunda nguSathane loyo okukhomba amandla yenawo wakwazi ukuthi akhohlise 30 of the stars and the 30 of the stars zingilosi ezazi sezulwini ngaleso sikhathi lezo but wakwazi ukuthi ayiluthe to himself that's why lithi iBhayibheli wazidonsa ngomsila wazilahlela kuphi emhlabeni shuthi waba namandla okwazi ukuthi attracted 30 of the stars zakuphi zasezulwini noma 30 of the angels zasezulwini and wazidonsela kuyena but ke iBhayibheli ake nje lizichaze lona uma ngabe silokhu siqhubeka nayo le ndaba le ithi ke sijampe u5:6 siye nje lapha ya ku verse 7 sizobuya la ku verse 3 amene ku verse 4 siyiqedelele le ndaba ela ku verse 4 ithi ku verse 7 and war broke out in heaven kwaba nempi eyavuka ke lapha yana ezulwini kwaba nempi eyaba khona ezulwini long time ago before uSathane lahlelwe emhlabeni khona impi eyaba khona kuphezulwini Michael and his angels fought with the dragon uMichael nezingelosi zakhe balwa ke manje nalenyoka this dragon and the dragon and his angels fought asifunda verse 8 but they did not prevail nor was a place found for them in heaven any longer yathi uma ngabe bakhona lempi eyaba sezulwini kusho ukuthi udragon nezingelosi zakhe lezo those are the 30 of the stars kwathi uma ngabe bakhona leyo mpi leyo kodwa okutholakalayo ukuthi uMichael nezingelosi zakhe bamnqoba udragon kanye naleyo 30 of the angels bakwazi ukuthi bamnqoba udragon and bathi uma ngabe ke sebemnqobile ithi lapha ku verse 8 no was a place found for them in heaven any longer shuthi wabe eseyakhishwa ke uSathane ezulwini ngenxa yehavoc ayenza ngobuba abenza wabese yaxoshwa watholakala engasena ndawo ezulwini wakhishelwa ngaphandle ake sifunde ke uverse 9 sizokwazi ukuthi si understand kahle so the great dragon was cast out yona leyo nyoka leyo nkulu yakhishelwa ngaphandle that serpent of old nyoka le yakudala and futhi mabe nje lithi that serpent of old iBhayibheli likwenza ukuthi ubone ukuthi this serpent of old nguye lo wadukisa uAdam noEva ensimini yaseEden that serpent of old called the devil and Satan sesalithola nana negama lale serpent or this dragon enkulu eyayibomvu eyinamakhanda awu7 eyayisezulwini sesathola ukuthi ngubani lo drago owayelwa noMichael igama lakhe lithi iBhayibheli ngudevil futhi nguSathane who deceives the whole world odukisa umhlaba wonke lalela ke who deceives the whole world he was cast to the earth and his angels were cast out with him and sesithola lapha ukuthi the 30 of the stars those were angels sithola ngani ngalo leli verse leli uverse 9 uma ngabe lithi iBhayibheli and his angels were cast out with him belahlelwa kuphike emhlabeni lithi uSathane nguyena odukisa umhlaba wonke okokuqala wakwazi ukudukisa 30 of the angels zasezulwini kwaba nempi evukayo lapha yana ezulwini walwa uMichael nezingelosi ezayisele balwa nalo dragon
bamnqoba walahlelwa emhlabeni wakhishwa ezulwini indawo yakhe ayizange satholakala. Thank God ke nje ukuthi uma ngabe sikuKristu dade isihamba la emhlabeni so thuma ngabe siya ezulwini uyobe ngekho sathane nengilosi zakhe zobe zingekho sobe nje sinoNkulunkulu kuyobe kunokuthula njengoba lisho iBhayibheli. But ke manje walahlelwa la emhlabeni wathuma ngabe lahlelwa la emhlabeni lithi iBhayibheli ke udukisa umhlaba wonke. That's why ethu Jesu lapha yana kwizenzo ku chapter 26 ku verse 18 ethi abantu kufanele bakhishwe kulamandla kaSathane beze kuphi kuNkulunkulu ngoba la emandleni kaSathane ubadukisile. Okokuqala deswa ngithi mina kushuthi unawo amandla ngoba wakwazi ukudukisa 30 of the angels zasezulwini. Then ke nala emhlabeni still usasenawo amandla okudukisa abantu kodwa abantu bayoduka provided nabo futhi bayathanda ukuthi badukiswe ngoba isolution yona seyikhona. uNkulunkulu ulethile isolution seyikhona but sekuyosala nje kumuntu othanda yena nje ukuthi aqhubeke ebelokhu edukile. Baningi abantu abadukisiwe. Ukhumbule uSathane yena akasebenze yedwa usebenza na these angels noma this state of the stars and manje ingelosi kaSathane asiveli izingelosi because access zona ingelosi bastripwa even that privilege yokuthi babe izingelosi bathi uma ngabe belahlelwa la emhlabeni. Yes they were angels before bezolahlelwa emhlabeni but masebela emhlabeni abasesizona ingelosi. Then ke bawobani ke labo yibo labo ekuthiwa bangamadimoni. They are no longer angels but now sebengamadimoni. Balwa bahluleke ezulwini manje bala emhlabeni nakhona basalwa. Ungazuza ucabanga ukuthi those angels zathi mayilahlelwa nje emhlabeni kwabe sekuphelile nje zasonga izandla zazo zathi sesilindile nje ukuthi solahlwa nini esihogweni. Njengoba bengakalafakwa esihogweni somlilo bala emhlabeni bayadukisa and bangamadimoni and they do everything abangakhona ukuthi bayenze ngamandla abo kudukisa abantu. That's why abantu fanele bazokhishwa ke kulawa amandla beze kubani kuNkulunkulu. Badukisiwe kabantu ngendlela eziningi bedukiswa ilenyoka. Abanye badukiswe ngendlela yokuthi ngenxa yokuthanda abantu bakithi abangasekho. Abantu sifike sibathande bese sekhona siphinde futhi sibathande noma bengasekho. There is nothing wrong ukuthanda umuntu wakini and futhi akekho umuntu osekwathi uma ngabe sedlulile emhlabeni. I think le ibalekile ukuthi idluliswe. Akekho umuntu othuma ngabe edlule emhlabeni athi mayesengale kwethuna bese yaphenduke bayidimoni. Akhona amadimoni. Akekho umunye ongathatha iposition yawo. Umuntu ufika be umuntu ephila athi noma esedlulile emhlabeni aqhubeke nje abe umuntu owadlule emhlabeni. Ungambiza mhlambe ngokuthi ancestor yakho yidlozi but that doesn't mean ukuthi useyakhonzwa. It's just igama elichaza umuntu osedlulile emhlabeni ukuthi lo uyidlozi lami but that doesn't mean sekufanele umkhonze no futhi that doesn't mean ukuthi usekubhekile usekugadile ngoba esedlulile emhlabeni. But ngokwazi uSathane ukuthi abantu bakithi sibathanda kangakanani size sinana newish yokuthi uma ngabe sebedlulile emhlabeni we wish ukuthi ngathi ngabe sebeyasibheka sila emhlabeni. Uma ufunda nje incwadi kaMshumayeli uyayichaza ukuthi osehambile emhlabeni akasena sabelo nalutho kokusezweni hambile shuthe yakhe ijeni useyiqedile useya lapha ke manje ade sebenzela khona. Uma bebesebenzela uNkulunkulu yakhe uNkulunkulu uma bebesebenzela ubumnyama engafunanga ukukhishwa emandleni kaSathane wafuna ukuhlala emandleni kaSathane then uzoya kuphi kulaba balahliwe ngoba uSathane nje uyilolu hlobo lulahliwe kanye namadimoni akhe. That's why abantu fanele bakhishwe kulawo mandla lawo. Abantu abaningi ke basele kwitrap ngalomdukisi bacabanga ukuthi bagadwe abantu abangasekho. Abanye ke baze babaphuphe abantu abangasekho athi umuntu ngaphupha umuntu wakitho ongasekho uyakhala mhlawumbe uyagodola ufuna ukwenzela umsebenzi or whatever lento umuntu afuna ukwenzelwa yona eqinisweni akusuka umuntu wakini lo sukumphupha. Kodwa ngoba manje uSathane lithi iBhayibheli ungumdukisi ula emhlabeni usuke wena uphupha lemimoya yakhe
le alahlelwa nayo la emhlabeni iyakwazi ukuthatha isithombe somuntu wakini, especially uma ngabe uyakholwa kubantu abangasekho. Iyakwazi ukuthatha isithombe somuntu wakini ifike ke yona ivele njengomuntu wakini ofuna ukwenzela umsebenzi othile, mhlawumbe ekuchitheka igazi. Leyo ke manje itrap ukudukisa suke kwenza ukuthi ke manje wena wozohlala ke kuleyo trap leyo ke impilo yakho yonke uzudlule emhlabeni ulokhu semandleni akhe uyolahlwa kanye naye. Ukhumbula uSathana akazanga nje emhlabeni ukuzodlala but usempini, and manje ulwa nobani? Ulwa nathi thina singabantu, because thina sidalwe nguNkulunkulu, meaning singaba kaNkulunkulu, uyasithanda uNkulunkulu futhi usikhathalele. That's why efisa futhi efuna ukuthi sikhishwe kulamandla lawa ukuze sizoza kuNkulunkulu. But uNkulunkulu ke futhi akasiphoqi ngenkani, kodwa nje uzobelokhe bathumela abantu ukuthi bakhiphe abantu kulawa amandla. Yonke lento nje ukuthi athiwe nje umuntu uthi uyahlaba, uthi uhlabela abantu bakuba bangasekho, eqinisweni usukungahlabela abantu abangasekho, usukuhlabela le mimoya. But that doesn't mean ukuthi umuntu ongasekho uyile mimoya noma ungamadimoni, kodwa yena usukuhlabela wona lamadimoni because ayalithanda igazi, ayalifuna nje lokhu lichitheka. Uzozo omunye athi yena uyisangoma, omunye athi uyinyanga, abanye bahamba as far as baze bahambe bayothwala impela ngisho nasemanzini beyothwala futhi athi uma ngabe sebuya lapha abuye mhlambe omunye senenyoka abuya nayo asebenza ngayo, kuthiwe loyo ave namandla amangalisayo. Bonke labo bawela kulo mdukisi lo, bawela kule nyoka leyo, bawela kulamadimoni lawa. And umuntu wakhona uzothi hayi phela ngikhonza nama amadlozi noNkulunkulu nami ngiyamkhonza. Ayikho into efana naleyo. Mangabe nje umuntu kufanele ukhethe, phuma ngapha emandleni kaSathane uze kuNkulunkulu, noma ke hlala khona lapha emandleni kaSathane uyekela uNkulunkulu, because awukwazi ukubamba kokubili. That's why lithi iBhayibheli fanele bakhishwe abantu babambekile, baze bahamba, abanye bayothwasa, abanye babuyile bayizangoma. Bonke labo bantu bakwi-trap enkulu. Ngiyazi abanye abantu bangangihate for this message, bacabanga ukuthi ngiyalwa, ngiyagxeka yonke lento leyo, but eqinisweni iqiniso kufanele lona libe likhulunyiwe, bese kuba ukuthi ke nje wena yobe sewuyikhethelile. But one day usulithola iqiniso uyosho ukuthi hey kodwa ngaliyeke iqiniso ngangilitholile. Futhi mina ngiyaye ngithi kungcono ukuthi umuntu akuzondele ukuthi ube ukhuluma iqiniso than ukuthi umuntu akuthandele amanga, ngoba dade ethola iqiniso yokuzonda ukuthi wena wawubhizi ungifida ngamanga. Ngcono umuntu akuzonde manje usamtshela iqiniso, akuzonde manje dade yalithola iqiniso ukuthi wawumtshela iqiniso, lo muntu uyokuthanda forever because wena wawukade uvela umtshela iqiniso. Yonke lento yokuthi nje kuthiwa abantu belokhu bethi hayi siyahamba namadlozi into zakithi, bawela kulo mdukisi. Lokufanele abantu ukuthi bakhishwe kuyena, bawela kulamandla kaSathane awubumnyama, okufanele ukuthi abantu bakhishwe kulawa amandla lawa. Ayikho yonke le nto leyo yokuthi thina singabantu abamnyama fanele sibambe izinto zethu zabantu abamnyama. No, there is no such. And futhi abanye bacabanga ukuthi uma besikhuluma nje na ukuthi sadukiswa iBhayibheli lafika nabelungu. Cha, asidukiswanga iBhayibheli lafika nabelungu. Thina ngomusa kaNkulunkulu sithema silithola leli qiniso, salamkela leli qiniso, and uNkulunkulu lokhu uyayambula lento kuthina. That's why uthola futhi sibold, sikhuluma singayisabi ukuthi yonke lento yokuthi abantu belokhu bethi bakhonza amadlozi, anikhonza amadlozi, nikhonza le mimoya, nikhonza uSathane nale third of the angels abalahlwa naze ezulwini. Shuthi le moya engafuneki ilethe izinto engafuneki la emhlabeni, and nina mangabe niyibamba lezi zinto engafuneki la kuNkulunkulu, kusho ukuthi nani nithi ni side noSathane. Then ke choice yakho kuningi ukudukiswa, kupheleli nje kuphele emadlozini ekukhonzeni zonke lezi zinto lezi. Abanye sebedukisiwe futhi lento seyizi iyapromotewa ke these days ngendlela esimangaliso. Abanye bathi bona ba ama-gay, abanye bathi bangama-lesbian. Leyo nto leyo nje seyikhona, iyapromotwa, kuyinto nje futhi okufanele siyamkele. Let me tell you something. Akekho umuntu engimzondayo mina oyi-gay, akekho umuntu engimzondayo oyi-lesbian. Umuntu at the end of the day uyayikhethela ukuthi ukhetha kuphi. But nakhe engizokutshela khona ukuthi uSathane ukhona ula emhlabeni uzodukisa.
and njengoba ezodukisa abanye sebeze bangenwe yile mimoya yale third of the angels, amadimoni. Bona akekho umuntu nje ongathi enormal kahle ephelele nje kahle athi ngithi ngiwumfana nje ngivela ngiwumfana kanje bese ngizothi mina ngiyintombazane. Ayikho intombazane engathi yona iphelele intombazane bese yona izothi iwumfana. There's no such. Yile mimoya le engena abantu, but that doesn't mean siyabazonda laba bantu. That doesn't mean fanele sibashaye sibabulale. Lokho seku wrong kakhulu. Kufanele yonke into ihambe via conversation, kukhulunywe baboniswe ukuthi imimoya engenile eyomdukisi ola emhlabeni, and the only way yokuthi baphinde baphume kulokho okuduka ukuza kuJesu Kristu engakubala kube kuningi ke ukudukiswa okukhona. Abanye sekunormal nje konke nje ukutshontsha nje nasemsebenzini nje sekunormal, siyabatshontshela belungu because nabo bayasiroba, so why not fanele nathi sibatshontshelele. Ziningi izinto esezinonormalized as if is right phambi kaNkulunkulu. Why is it normalized lezi zinto lezi? Yingoba lo mdukisi yonke into yakhe uyenza ibe normal la emhlabeni, because ubusa kuphi? Ubusa la emhlabeni. Lalela ke wathi uma ngabe khishwe ezulwini wayehluliwe. That's number 1, ukuthi noma ngaba namandla kodwa wahlula kokuqala ezulwini, walethwa ke lana emhlabeni ke. Funa ukuthi nazi ukuthi uma ngabe nikhethela nje usathane nale moya yakhe amadimoni akhe, nikhetha iside elahlulwe ezulwini futhi nikhetha iside elisahluliwe even namanje la emhlabeni. Why ngithi lihluliwe even nala emhlabeni? Ngoba uNkulunkulu walenza ke icebo. Wathi ezulwini uMichael walwa nodragon nalezi ingilosi bahlulwa. Wasethi uNkulunkulu emhlabeni angeke ngithumele uMichael azolwa, kodwa la emhlabeni ngizothumela umuntu ofana nabantu ozozolwa nalo dragon nala madimoni, or ozolwa noSathane nala madimoni. Wathi ngizothumela nje umuntu ofana nabantu oyofika emhlabeni abe umuntu, kodwa loyo ukushuthi manje impi futhi yala emhlabeni. Yaba khona ezulwini impi yanqotshwa, kwakhona futhi nempi yaba khona nala emhlabeni. Okay, let me tell you something, naleyo mpi leyo seyanqotshwa nayo yaba khona, but kwangesiyona impi yemimese, kwangesiyona impi yezibhamu namabhomu, kodwa khona impi yaba khona la emhlabeni. Wathi uJesu mangabezo eza la emhlabeni wayezolwa, wayezongena empini la emhlabeni, and futhi leyo mpi wazwa inqoba. Ake sibuyele lapha ku verse 4 ukuze uzobona ukuthi le mpi yaba khona, but kwaba yimpi thina or abantu abaphila emhlabeni abangazange bayibone. Ithi uma ngabe ufunda khona la ku Revelation chapter 12 uB ka verse 4 uthi, and the dragon stood before the woman who was ready to give birth to devour her child as soon as the child was born. Umu understand kahle le ndaba, wayazi uSathane noma udragon ukuthi khona ozozalwa la emhlabeni. Wayelindile ela kulo wesimame ogama lakhe linguMaria owayezozala lo mntwana, because lo mntwana wayezolwa nodragon. So udragon wayefuna ini noma uSathane wayefunani? Wayefuna ukuthi aqede ngalo mntwana esasemncane, ngoba uma ngabe khula uzoba iproblem kuSathane. Wayefuna ukuqeda ngomntwana esasemncane, and esathola ke lapho ukuthi kuzeze izazi zasempumalanga ziletha ama gift, ziletha uJesu, zilethelwe uJesu the time eqeda kuzalwa, and uHerod yena wayesengenwa yilo moya wokuthi kufanele abulawe lo mntwana, ngoba uHerod yena wayethi acabanga ukuthi uzombangisa ebukhosini bakhe, kanti cha, uSathane waye behind the scenes. uHerod yena nje wayelwimpe encane yokucabanga ukuthi uzobaliswa ebukhosini bakhe. uSathane wayelwimpe enkulu yokungafuni ukuhlulwa kulobo ubukhosi akubona bakuphi bala emhlabeni, but esebenzisa abantu uHerod. And ngokuthi uNkulunkulu wakwazi ukumsave uJesu, wambalekisa. Wathi uma ngabe embalekisa nezazi zaphuma ngenye indlela zangabuyela kuHerod. Lithi iBhayibheli mangabe ukhumbula kahle, uHerod wathumela ukuthi akubulawe zonke izingane ezina 2 years kushona phansi. Kwakuyisikhathi sempi ukuthi zonke izingane ezina 2 years ayibulawe kungasalenana neyodwa, because kufuneka lengane le ezelwe
esempini ezoletha impi against uDragon. Ngithe mina ezulwini yabakhona impi uMichael wanqoba nengelosi zakhe walahlelwa emhlabeni, but okwase kufanele azolwe emhlabeni kwafanele athathe isimo somuntu and ilengane yazalwa and ugama layo kwaba nguJesu Kristu. Ayiphelelanga ke lapho uqala unqotshwa futhi uSathane waqala khona lapho nje unqotshwa ngoba zabulawa zonke ingane na 2 years but uJesu wasalelo kephila. Lalela ke kuthe uma ngabe sekhulile uJesu wathi uma ngabe eqeda kubhabhadiswa waya ku fasting ye 40 day and 40 night fasting. Ngabe ngiyawufunda nje lama verse ngeke ngilongo wafunda ngizowaquote because vele most ethu futhi siyawazi. Lithi uma ngabe ulifunda kahle wathi uma ngabe uJesu ya ku 40 day 40 night fasting waqeda because impi yayisaqhubeka emoyeni thina sasingayiboni impi yakhona ngoba yayisaqhubeka. Waqhamuka uSathane weza kuJesu Kristu wathi yabona uma ngabe kuukuthi ngempela uyindodana kaNkuluNkulu. Ukhumbula uJesu ubuya ku 40 day fasting, 40 day and 40 night fasting, wayelambile. Uthi uma ngabe wena uyindodana kaNkuluNkulu phendula lamatshe lawo abayisinkwa udle. Wayezomlinga. Kwakuyisikhathi sempi futhi iqhubeka impi yakhona. Lalela kuJesu uma ngabe emphendula uthi hayi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela. Lena ke isitshela even nawo wonke umuntu ongumntwana kaNkuluNkulu othi yazi ngiyamkhonza uNkuluNkulu but hey mani ngathi ngiyahlupheka ini lalela umuntu vele ngeke aphile ngesinkwa kuphela. Hlala ngisho noma ngabe sekunzima kangakanani, noma ngabe ama attacks akufikela kangakanani, noma ngabe uSathane uzama ukukukhipha kangakanani enkolweni, ngizothi mina hlala kuJesu. Umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kodwa umuntu uphila nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkuluNkulu. uJesu lo yephendula ethi umuntu uphila ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkuluNkulu. Yabuka uSathane uthi okay athi futhi ngiphinde ngize nenye futhi i-attempt. Uyamthatha umbeke esicongeni sethempeli lapha yana phezulu lapha ya esicongeni sethempeli. Ukhumbula umbeka futhi phezulu kwani lithi kuyithempeli elingcwele phezulu. Uthi yabona uma ngabe uyindodana kaNkuluNkulu ilahlele lapha phansi. Lithizwi. Khumbula uSathane nawo uma ngabe ufika athi lithizwi. That's why kufanele sihlale siqaphile sibhekile ngaso amehlo lawa siwavule ngayo yonke indlela. Uthi lithizwi uNkuluNkulu uyothumela ingelosi zakhe ukuthi azokuprotecta wena, unyawo lwakho ngeke luze lishayise ngisho nasematsheni. Uzomlinga ngakho konke lokho. Uyaphinda futhi uJesu Kristu yamphendula uSathane uthi lalela ke kubhaliwe futhi ngoba uma ngabe ufuna ukunqoba lezi ilingo noma ukudukiswa ngomubi quote izwi, sebenzisa izwi. Desizwe fanele lihlale silifunda, fanele lihlale silazi ngoba sonqoba ngani ngalo lelizwe. Uthi uJesu futhi kulotshiwe ukuthi ungamlingi uJehova uNkulunkulu wakho. Izwa nje lawo mazwi lawo. Uyabuka uSathane, uyamthatha ke manje uSathane udazeni mhlamba ke ngimthathe ngimbeke entabeni ephezulu ke ngimbonise nje ama kingdoms amala emhlabeni ngoba yena unawo ama kingdoms ala emhlabeni but ama kingdoms ahluliwe wonke lawo. Uyambukisa wonke all around ama kingdoms. Yaqeda lapha yamtshela uthi yabona nje uma ungangikhothamela ngiyokunikeza wonke lama kingdoms, ubuhle bala emhlabeni. Hey maye kubantu abathanda ubuhle bezwe, maye kubantu abathanda izinto zezwe ezibukeka zizinhle kanti ziyadukisa. Hey uyambukisa bonke ubuhle bezwe. Uqeda lapho ukuthi manje uma ungangikhothamela ngiyokunikeza konke kuzoba ngokwakho. Kwakuyimpe yayenzeka lapho. Uthi uJesu Kristu suka kumina Sathane. Kulotshiwe ukuthi kufanele ukhonze uNkulunkulu uyedwa okukhothanyelwa. uNkulunkulu okhona uJehova uNkulunkulu ophilayo osezulwini, hayi usihambe sikhothamela nabanye uNkulunkulu. Wamnqoba uJesu lapho. But akuzange kuphelele lapho. Yayisaqhubeka lempi. Yaqhubeka impi kwaze kwayofika ngisho nasesiphambanweni. Uma ngabe uJesu nje wayethelwa lapha esiphambanweni, yonke into eyenzwa abantu, there is someone behind the scenes ogama lakhe linguSathane owayesempini. uJesu uyashaywa, kwenziwa yonke into, uyathukwa, uyakhahlelwa, bamthimisela, bamfaka ipikili, bambethele ihlahleni lapha nakukhandwa icross.
wenziwa yonke into yahlambalazwa lithi iBhayibheli wathwala lonke ihlazo lethu but nje wayelokhu ethobekile efana nemvana. Kwakuyisikhathi sonke leso sempi ukuthi soke sibone ukuthi uyothobeka uzufike kuphi but wathobeka kwaze kwaba sekugcineni. Wenziwa yonke into ongayicabanga. Lalela ke wazi wabulawa nanokubulawa because kwakuyimpi. Abantu babengayiboni what was happening emkhathini emoyeni, babengaboni but khona impi enkulu eyayenziwa lapho. Wathi uma ngabe bulawa uJesu Kristu base bethi wayesejabula uSathane ethi finally ngikutholile. Wavalelwe ethuneni, kwavala kwathiwa futhi akuze kugadwe. Kodwa ke manje wahlula futhi uSathane ngosuku lesithathu. Umhlaba akwazanga ukugcina okuyena umhlaba wadalwa ngaye. Ngoba nje lithi iBhayibheli konke okukhona kwadalwa ngaye uJesu Kristu. Umhlaba akwazanga ukumgcina. Kwaba ne-earthquake, kwavuleka itshe. Waqhamuka evukile ephila. Bagijima beyobheka ethuneni kwatholakala ukuthi akekho, ngempela uvukile uyaphila and futhi waphinde wazibonakalisa. Elithi iBhayibheli wazibonakalisa nje isikhathi eside kubafundi and namhlanje futhi usase uJesu osazibonakalisa kulabo nje athanda ukuzibonakalisa kubona. Usasekhona. Lalela wanqoba ithuna. Wathi uma ngabe ngosuku lwesithathu evuka wanqoba everything. USathane ke lapho kulapha anqotshwa khona ngokuphelele emhlabeni. But ukuthi leyo ke siyifakazela siyifunde ngezwi kuMatthew chapter 28 verse 18. Izoba mnandi mangabe siyifakazela ngezwi ke le. Lithi iBhayibheli, and Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Akhuluma kubona uJesu wathi all authority, amandla onke. Shuthi ngesikhathi engakavuki ubenawo amandla but not wonke. Kodwa wathi uma ngabe sevukile wayesenikezwe all authority. uJesu esebusa ezulwini ephinde futhi azobusa nala emhlabeni. Uthi all authority nginikeziwe, nqobile. All authority ezulwini nakuphi nala emhlabeni. Lalela ke meaning ke uSathane uhluliwe ezulwini, uhluliwe futhi nala emhlabeni. Njengoba ehluliwe ke nala emhlabeni indawo yakhe esisele seyiyodwa. Ukuthi ayolahlelwa ekuphi esihogweni lapha belonga khona. But ke leso sikhathi leso asikakafiki okwamanje kodwa sesikhona siyeza seduze. Lalela ke njengoba leso sikhathi singakafiki sokuthi ayolahlelwa lapho. Usesenabantu ababambile, abatrephile, abadukisile, aqhubekayo futhi ukubadukisa okufanele bazokhishwa kulawa amandla balethwe kuNkulunkulu. Ngizothi mina yazi nje ukuthi kufana nalaba nje abagcina sebedecide ukukhonza uSathane athi umuntu mina ngiyisatanism, athi nje ngikhonzela nje uSathane. Ngizothi mina yazi nje ukuthi ukhonza inkosi eyahlulwa ezulwini nguMichael nengelosi. Kwathi la emhlabeni weza uJesu waphinde wazomnqoba futhi uJesu la emhlabeni. Wanikezwa yonke authority. Bonke abakholwa kuJesu Kristu baphiwe that authority over amandla kaSathane. Yabo nje mangabe ukholwa kuJesu Kristu uSathane namandla akhe useless, awasasebenzi at all. Ngani? NgoJesu. That's why uSathane wazama ngakho konke okusemandleni akhe ukuthi lo mntwana azame ukumvimba esasemncane ngoba uyazi ukuthi uma ngabe ehlulekile uSathane uzophenduka abe yinhlekisa kumakholwa njengoba vele eyiyona konke nje umuntu ozaziyo izindaba zakhe uyazi ukuthi uma ngabe nje ngithi ngibhekana nama attacks omubi ngithi ngegama lika Jesu Kristu uSathane akana choice, he must go. Futhi nakhona lithi iBhayibheli he must flee, run as in terror, ngoba usubiza igama elamnqoba kudala. Thina ke siphila la khona uJesu wafika emhlabeni wazonqoba more than 2000 years ago. Thina nje siza nje sinqobile ngani ngokuthi sayikhethela ukukholwa kuJesu Kristu. Ngizothi ke mina yazi ukuthi wena uma ngabe ukuthi bowucabanga ukuthi ngokunye ngikukhulumile ngiagainst wena, cha, I'm not against anyone okhona semhlabeni, but ngizothi mina amandla ohleli kuwona uma ngabe uzoqhubeka kuwona akaSathane umaye kuwena. Iqiniso sewulitholile, wazi kahle ukuthi uhleli nje kumuntu owahlulwa engabuza kuJesu Kristu wanqoba. Phuma kulawo mandla lawo, woza kuNkulunkulu
owasinqobela konke. Uthi uJesu nginikezwe yonke authority, wonke amandla wonke. Akukho la kuleka khona uma kuJesu Kristu. Kodwa uma ngabe ngapha kuSathane kuyohlezi kulokho kuleka. Njalo into zakhe ubulokhu uhlala ufuna ukuyibalansisa, njalo ubulokhu ufuna ulokhu uyachibiyela, uyazama, uyophelelwa imali, uphelelwe yikho konke, ulokhu ubhizi uzama. Kanti ngabuza nje kuJesu Kristu uyiphilele kamnandi, uhamba naye. Abantu kufanele bakhishwe kulawa amandla, beze kuphi? kuJesu Kristu. Na imessage esiyithunyiwe, ngiyakubona nje mina lokho kwama prosperity ukuthi kufanele sibe nazo zonke izinto, kufanele sibe nani. Lalela, ungaba nazo lezo zinto lezo, but uma ngabe ukuthi uselapha ekukhohlisweni, prosperity yakhe useless. Uma ngabe ukuthi unezinto onazo ngobumnyama, awufana nokuthi awuna lutho, uhluphekile unezinto, wena uphuwa urich la emhlabeni. Up until uze kuJesu Kristu ozophelela. uJesu wasinqobela konke, wasenzela konke. Thina sonqoba nje ngezwi, sonqoba ngani ngezwi. Ake ngibuyele ku Revelation ngivale ngaleli izwi leli. Khona lapha ku chapter 12 verse 11. Ithi and they, obani laba makholwa, and they overcame him. They overcame devil, noma they overcame Satan by the blood of the Lamb. Lithi and they overcame, thina somnqoba ngegazi lika Jesu. Leli gazi lathu mangabe lichitheka, lalilwa impi. Lichitheka nje ngapha nangapha, nemivimbo nemzimba wakhe wenziwe imivimbo, uyalimala. Zonke lezo zinto lezo zizoba manje ama weapons ethu thina esilwa ngawo. Ingakho sithi ngemvimbo kaJesu Kristu saphiliswa. Igazi lelo mangabe lichitheka njena lalizo lisempini, lizocima even nezono zethu. Igazi lakhe lithi ke thina samnqoba ngegazi ulemvana. Izwa nje obumnandi obungaka bokuza kuNkulunkulu, uphume lapha emandleni kaSathane uze kuNkulunkulu, uphenduke ube umnqobi ngegazi lemvana, and imvana nguJesu Kristu. Uphenduke ube umnqobi ngegazi likaJesu Kristu. Bese lithi and by the word of their testimony, and they did not love their lives to the death. Nangezwi lobufakazi babo, simnqoba nangezwi thina lobufakazi bethu. Sithi uma ngabe sikhuluma sikhothizwe, sithi izwi lithi, and sinqoba ngani ngalo lelo zwi lelo lobufakazi bethu. Thina sinqobi ngezinto eziphathekayo, thina sinqobi ngezithombe, asinqobi thina ngamanzi lawa aphathwayo neziwasho nakho konke. Zonke lezo zinto lezo nje amandla kaSathane lawa. Sinqobi ngalezo zinto, thina sinqoba ngezwi lobufakazi bethu. Bathi abantu besebenzisa iziwasho, thina sinqobe ngezwi lobufakazi bethu. Bathi abantu besebenzisa imithi, thina sinqobe ngezwi lobufakazi bethu. Bathi abantu besebenzisa izithombe neqhaqhana abayifaka emizimbeni nezintambo, thina sinqobe ngezwe lobufakazi bethu. Lalela lithi futhi nokuphila kwethu asikuthandi la emhlabeni. Yebo siyaphila la emhlabeni because sikhona ngepurpose, kodwa manje nalithi izwi othanda ukuphila kwakhe la emhlabeni kuyomlahlekela, kodwa odela ukuphila kwakhe ngenxa kaKristu, ukuphila kwakhe uyokuthola. Ichoice yakho ukuthi ukhetha kuphi. Igama lami ngomduduzi ngokwaShabangu. Asiphinde sihlangane kwivideo futhi elandelayo. May the good God bless you all. Amen.